Siyabingelela ngaso lesikhathi sithi sikuveza ukuthi Emthombeni Media asithathi hlangothi futhi asicheme namculo sikuphi izindaba njengoba zinjalo. Ezinye zezindaba ezisuse ukukhuluma noma ezishaqise abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana ezithinta uVusizwelanga. Uzokhumbula ukuthi uVusizwelanga ubekade esebenza nomsakazo iJozi FM njalo ngeSabatha eshayela uhlelo lukaMaskandi kuloya msakazo. Emva kokuba umsakazo Ukhozi FM ongaphansi kwe-SABC umemezelile emva kokushintsha kwezinhlelo abasuke beshintsha njalo ngoMashi phakathi ka-2025 no-2026 ukuthi uVusizwelanga sekuzoba uyena ozoshayela uhlelo isigiya ngengoma. Uzokhumbula ukuthi uVusizwelanga useyohlala ngokusemthethweni kulolu hlelo emva kokudlula kukaBK Mchunu owayekade eshayela lolu hlelo. Kulolu hlelo uyobe ehamba nayo i-co-host noma usithi uyobe ehamba noyosuke emlekelela laphana inkosazana uBingelela wakaMpanza. Abantu abaningi esikhundleni zokuxhumana kunokuthi bambongela abanye bebedlulisa amazwi enduduzo besho rest in peace izindaba ezimbi bethi bayasabela ukuthi aye emsakazweni Ukhozi FM. Asazi ukuthi abantu yini la bayaziyo thina esingayazi. Kanti futhi ngakolunye uhlangothi okunye okucishe kwasala noma ungenayo manje ilokuthi uVusizwelanga usebenzile ne-SABC bekade umthuli wezindaba kuyona i-SABC kumabona kude uSABC 1. Kanti futhi ngakolunye uhlangothi ubekade eyintatheli futhi bekade esihlanganyela ngensizwa nakwingoma kazwelonke ubekade ekhona ehlanganyela nensizwa noma nabaculi kaMaskandi uma kuhlangenwe kuyifolo abe namaciko asuka ahlukahlukene esisho ukuthi unawo umlando othinta ukusakaza kuona endimeni ethinta ubuciko uMaskandi noma okuthinta izindaba zikaMaskandi. Vusizwelanga thina njengeMthombeni Media sizokufisela okuhle sothi indlela enhle nje sikufisela okuhle kwijeni yakho entsha oyiqala nawo umsakazo Ukhozi FM sisho sithi ulishayele kahle uhlelo sikufisela okuhle futhi.